Ababambe isandla. Manje ngiyacela bapostoli, ngiyacela kuthiwe nginitshele bobaba nabomama. Ntate o ya kopa bapostolo ka ntate o ya kopa o latiwa a le bolelle bo ntate le bo mme. Angithi ubaba wethu baba Matsusu uphakamise kakhulu baba Masango. Ntate o re ha ke re ntate o rona ntate Masuso o la phamisa haholo ntate Masango. Wayifihla eyakhe inombolo. Ntate o re ntate Masuso a fata nomoro ya hae. Ubaba Matsusu ufihle inombolo yakhe waphakamisa inombolo kababa Ntate Masango. Masuso la fata nomoro ya hae a phamisa nomoro ya ntate Masango. Kuthiwa manje ibandla isikhathi phakamisani inamba kababa. Ntate o utlwa phutheo ke nako phamisang nomoro ya ntate Waze Masuso. wathi kimi umuntu wathi asibone lesi sikweletu esifakile A be sikababa Masango. a re motho ho ntate na le a se bona sepeleti sena se kentswe sa ntate Masango. Kwathiwa manje nesikhathi sifikile nesikababa nisifake. A re motho a le nako tlo ke fihlile le sa ntate Masuso le sekele. Esikababa nisifake. Sepeleti sa ntate Masuso le Kwathiwa sekele. nakho kuyona isikhathi. Kwathiwa isikhathi yiso nako kuyona. Kwathiwa bengeke ayiphakamise Abangeke yena. bayiphamisa Kwathiwa yena. yinini enifake nifakaza ukuthi ubaba Matsusu Kwa kile unazozifaka kwa ntate wonke Masuso. umprofita, wonke umprofita. Au ka moporofita o ka Wonke moporofita. umprofita waninisa leya ndoda uJosefa Alekanya waseArimathiya Josefa wa Arimathea. owonga isidumbu senkosi uJesu Setupu sa Morena Jesu. esembesa ngenduku emhlophe. Ase wasipaela ka lesela le Wathi ubaba lesweu. wethu ubaba Matsusu wenze njalo. Abe ntate rona ntate Masuso wenze jwalo. Wembesa ubaba Masango O ile a apesa ntate Masango. indwangu emhlophe wamfihla Lesela le lesweu wa mo pata. ukuthi abangezizwe bangamboni Ba ba ditjhaba ba se ke ba mo kepha bona. bamthandayo Ba bambona. ba mo ratang ba mo Ukuthi bone. bangabezwa bobaba Bo nabo. ntate ba kgutla bo ntate le bo mme. Ngicela umthandazo O kopa thapelo o rapele haholo. Nisibeke enkosini O ntate le ba behe moreneng. ukuthi njengoba unyaka uphethe O jwalo ka selemo se phethwa tjena. sicela ifulelwe nansi O kopa ntate e rulelwe ntlo kena ka morao. ngoba ngeke ngakuthinta ngathi bengihlezi nomjiniya izolo ekuseni Jwalo ka lathisa ntate ka la dutse le ntate engineer maobane hoseng. ngibuza kuyena ukuthi ubona njani masuku nje. A botsa ho yena hore o bona jwang ha se ho le tjena. Wangithembisa wathi kuswela ngomsombuluko ubaba mbona wangithembisa ngempela ngambona esehle sezulazula phakathi eyibheka ngathi awu useyangiduduza ukuthi ngempela ngiduduzeke. Ka nnete a mo bona ntate a sa theoha a ipotapota hore ntate a bone hore sa mo tshedisa o a tshedisehe. Asiceleni kirufu yayo bobaba nabomama ifulele. Hore ntate a kopelwe marulelo a yona bo ntate le bo mme e rulelwe. Ngitshelile mayakhiwa ukuthi ubaba Masango uthe mntanami okuningi behamba nobaba uMngomezulu niyambona ubaba uMngomezulu wasezulu. Amen. Ukuthula babethu. Ntate ntate Masango a tsamaya le ntate Bishop Mngomezulu wa Lesotho. Ungangena ezulwini usetshenzwa. Hore ntate o bapetse lehodimo o sejetswa ha jwang. Ubaba Masango uyahamba nobaba uMngomezulu lo wasemahwahweni. Ukuthula mabethu. Wathi mntanami ayiphela ayiphela. Ah, ngwana ka Ngithi okuningi ngizoqeda sengingaphakathi. Ha ho ngwana le o qeta se le ka hare. Kanti kade ngithethiswe ubaba Matsusu. Ka ntate o la romelwa ke ntate Matsuso ka Wathi pele. awusebenzi ngani ulindeni? Ha o sebetse ka molemetseng. O lebeletse ntho eo, o lebeletse. Manje sicela umthandazo. Ke ntate o kopa thapelo. Ukuthi ayivulwe ngonyaka Hore ozayo. e bulwe ntho ena selemo se tlang. Ayivulwe, Hore ntate e bulwe, e bulwe. Ukuze ngithole indawo A yokuthandaza. tle tsebe ho a thole pula ho rapela. Ukuthula mabethu. Sibeke nalena yasemlando. E be le ya Molaza. Ngimangele. Hore ntate o maketse. Ishayelwa amaplangwe iphelile manje yonke into yakhona. E otletse mapolanka e fedile rufu ya teng. Bangena emaphikweni. Ba kena maphiong jwale. Nabo bathi bacela ukuthi uvale unyaka bebe beyiqedile. Ba bang le bona ba kopa hore ha o qala selemo ba ba qetile marulelo. Uyabuza ukuthi hawu ningenzani manje manje. Hore ntate o botsa hore ba o etsang ha ba etsa tjena. Manje ngicela siyibekeni nayo O kakhulu. kopa ntate re ipehe yona haholo. Ngoba yona bobaba nabomama yahluka nethini. Hoba yona e hapa le le tshwanetseng. Ukuthula mabethu. Manje ngicela baba uDlamini ake sibheke ngiyobona ukuthi ichibi lizobekwa. A ko bona le tlamehile hore ba bona hore na le tla bewa kae. Ngakhomba lapho ngathi ichibi libe lapha baba. O ntate o la supa mona re kopa letsha le be mona ntate. Baba uDlamini wakhomba indawo yomuntu manje indawo yomuntu. Ntate tlamehile ka ntate wa supa tulo ya motho tulo ena ke ya motho. Haya kuyona eyami baba. A re ntate tlamehile tulo ena se yona ya ka ntate. Indawo Indawo yechibi nje. O ntata re tulo ena batlane lefatsheng. Baba kuyona yama ngwana sibusele ngapha ngasemgwaqweni. A re ntate tlamehile tulo ena ntata se yona ka re kgutlisetse ka dileng ka mona. Amasango hamba ayokhuluma nabanikazi bendawo. Ntate ba sa botsamaelano kwabeng ba tulo. Bathi hayi siyakunika bozothatha le ndawo akasayiceli bamnika bona. O re ntate ba sa kgone bona o ba sa ikutlwa ntate tulo ena ba tlo ya bona. Sebuyangifonela uthi baba sebengibizile la leya ndawo wathi yechibi sebenginikile. O ba utlwa sa kgone ho itsetsa sa ka ntate tulo ena ba nnele tulo ena na supa bohlale sa ba nne sebakeng. Manje nabo mabeqeda ukuyifulela O ntate le bona ba qeta ho ifulela. ngiwichibi. Ho thibalesa. Lapha ngemuva mayiqeda ukufulela Yena ka morao ha qeta e bulela. isuka insimbi ethempeli. Tloha tshepi ya tempele. Seyifikile insimbi nayifika phezulu bayilethile. O se ba tlisitse ntate ka tlung. Nkulunkulu Rekisele haholo. uhlala emazwini kababa Mathuso nomama nginike wona. Ntate o kopa pula matsoso ntate matsoso le mme matsoso a bolelle bona. Lapho ngicela ningibeke kakhulu enkosini. O ntate kopa le mme haholo moreneng. Ngenze lokho ubaba anginike A kona. etse ntho eno ntate a mo neileng yona. Ukuthula mabili. uNkulunkulu angisize. O ka ntate Modimo a mo thuse. Inkonzo yabaprofita ngingagangeli. Sebetsa wa porofita ntate wa ska seba ka Abantwana yona. babaprofita mabezile. Bana ba baporofita ba ntate ha ba tlise. Ningadlali ngabantwana O ntate se ka ba babaprofita. bapala ka bana ba baporofita. Ningabantwana O babaprofita. ntate le bana ba baporofita. Angifikile emfuleni Ha besekhaya. le fihlile le fihle le be lapeng. Ngiphumule. Le fihle le phomole. Ngoba abanye beze lapha. Ngoba ba bang ba tlile mona. Bayabaleka baxoshwa yimpi. Ukuthula mabezile. Yazi khona into engabonakali ngemehlweni yabo. Ukuthula mabezile. Kodwa kufunakala into esefikile. Athi mayisefikile umuntu. Seyafika futhi ubaba Mathuso. Ayena umama Shezi nobaba Shezi ngihlezi naye. Hayi Shezi nomama ngihlezi naye. Senzela nje kuphela ukuthi ubaba Mathuso nomama. Yabo babe khona nobaba Masango. Kuthiwa omunye ungena ngesango ephethe umthwalo. Ukhona umthwalo ozimela umuntu emoyeni. Athi noma iyathandaza ngingathandazeli. Umthwalo omunye uyagula emoyeni. Athi uma bengena afike athole isandla. Isandla sikababa Masango. Isandla sikababa Masango. Sithandazelike bafowethu. Yilabo baba inkonzo. Singangeni ezweni. Amazwi amathathu osisi. Ngihlale ngibatshela njalo ukuthi ngihlangiza la inkosi la bangazi ukuthi ikhandwa ngaphi. O dula ba jwetsa gore ntate a kwezela mona nna sa tsebe go tsaya wa kae. Uye lo nje. O ke ena o se ntate na mo tsweletsa. Wafika lapha phesheya. A fitlha mamose. Wathi bhuti ikhona inkwezela. A fitlha o siwa ntate a utlwe ke hona teng kwezela he mona. Ngathi ikhona inkwezela. A re ntate ke hona kwezela mona. Wathi ngiyahamba sengiyakushiya. A re o se sebetsa ba ja o siya. Kanjalo nje. Ha jwalo tje. Ngizokukhombisa ngikutshengisa indlela. O re ntate a re ho itse nna ke tla o supisa tsela, ke tla o supisa tsela. Hamba wasithela mntaka baba. Ba tsamaya tsela ngwana ntate. O tsebele. Kanti uthi angiqine mthandazo. Kanti ntate o re ausi wa hae o na re a tiye thapelong. Uthi angiqine O na mthandazo. a tiye thapelong. Manje mangimbone efika. O re ntate ha mpona fihla. Phela mayefika asebenzela. O kopa ha fihla sebeletse batho. Yazi abantwana bakababa. O re le bana ba ntate le mme. Bonke banenombolo. O ntate bohle ba na le nomoro. Abantwana bakababa Shezi nomama. Bana ba ntate Bonke banenombolo. Bohle ba na le nomoro. Ngitshela iqiniso. O ntate o bolela nnete. Bonke banenombolo. Bohle ba na le nomoro. Ngiyambona ubhuti wami lo kuthiwa uSibusiso. O ntate le mpona utlwa ntate Sibusiso. Engakagqoki sewubhuti. A sa ya pare sa la butse. Wafika umuntu lo wakhuluma naye. Wa fihla botla bua le ntate bosiu. Wathi uyambona lo. A o ya mbona yena. Uyabona la matrona abheke esangweni lapha embali. O ntate le mpona tshwanetse shebileng hekeng bale. Wayime lapha. O na ye mme bone. Uyifaka ukholo. O mmona ke ntse kholo. Wathi kanti ngesikhathi esizayo. A ka nka nako e tlang. Uzosiza umama. Uzolekelela O umama. tla thusa mme wa hao, o tla thusa mme wa Wathi hao. ngiyamtshela umama. Ha ba mmolella ntate, a bolella mme. Wathi mntakaShezi. A ngwana ntate Shezi. Wathi mntakaShezi. O ntate a re ngwana wa ntate Shezi. Ngiyakutshela izinto zenzeka. O dula o ntse o jwetsa dintho tse ngata. Wathi uSibusiso. A bona ntate Sibusiso. Wathi ayikhona. A re lebala. Ngiyambona. Uthi wenzani lapha embali? O ntate ke mpona o etsang padi jwetse. Lezi into eseniyibonayo O wuwe. ntate ke tsene bona ke yena ntate. Manje ngilindele leso sikhathi O leso. ntate o lebeletse nako eno. Ngathi uzosiza umama Ba o ngami. tla thusa mme ka yona. Uthula O mabeza. ntate Amanye ngomthandazo. O ntate re tsamaya tshwane Ngempela nna impilo abafowethu O ntate nodadewethu. ba kopela bophelo bana beso. Angithi angishaya ngakho. Ke yona ntho a o sa o tlang ka yona ntate. Ethi makefika ukuze omunye uJob Sibanda. O ha ba fihla motse mong o kae nyeonyeo. Wangikhumbuza ubaba uZwane. A mo hopotsa ntate Zwane. Wasebhukwini. Ntate Zwane wa Kokweng. Wathi ubaba uZwane kimi. A naka ntate Zwane ho ntate. Sesejimistini sonke. O ntate ne ba ijimiseng bohle. Umntwana kaBaba A ngwana wa ntate Shefu. Shefu. Ngimtshela ukuthi impilo yakhe kaJoseph. A utlwa ho bolela hore bophelo ba hao ke ba Josefa. Wathi uhambe ufunde incwadi O kaJoseph. tsamaye o bale lengolo la Josefa. Wathi uyakhumbula uJoseph baze bamhambisa kubo. A ka o ya hopola Josefa ba na le ba mo tsamaisa ha Wathi hao. nawe kuzoba njalo. A re le wena o tla ba jwalo. Wathi ke noma sebefika bezofika A re mohla. A se ba fihla ba.